wethu. Hallelujah. Malibongwe liphinde lidunyise igama lenkosi yethu Jesu. Ngaphandle kokuthandabuza bathandakayo, hlonipha umoya ingcwele, inkosi yenkazimulo, uNkulunkulu wethu onathi. We know, we feel ukuthi ukhona phakathi kwethu. We understand. And siyambonga uNkulunkulu kakhulu bathandakayo ngomusa wakhe omningi asenzela wona usuku nosuku. Amen. Sibingelele umama umpostoli Mbuyazi, sibingelele bathandakayo ngokukhulu ukumbonga uNkulunkulu nangempilo yakhe. We praise God so very much. Sibonga uNkulunkulu asipheze ukuthi asiphe umama, siyazi bazalwane, apart from being a wife to someone, mase sendlini kaNkulunkulu bathandakayo, ulibo lokuzalwana siyaleqa kancane. Indlu kaNkulunkulu isebenza ngama office. Nikhona nonke? Indlu kaNkulunkulu isebenza ngama office bathandakayo, more than ukuthi ubani wazana nobani ikihlobo zami othile la. We're in the presence of the Lord. We respect people by offices. So hlonipha nje ukuthi uNkulunkulu asigcobelene as the mother of the church, and we learn a lot from her. Now, even myself, bathandakayo, you'll be amazed ukuthi khona izinto uNkulunkulu akufundisa zona ngomunye umuntu. Umuntu ongafundi lutho komunye umuntu, I don't know ukuthi umuntu onjani, kodwa noma kumuntu oswayengayinaki, because impilo yomuntu othile nje ine teaching ethile, inesifundiso esithile, kunento oyifundayo kumuntu umuhleli naye. Amen. Nithuleleni bazalwane. Yeah. Kunento oyifundayo kumuntu. Once you'll benefit, you'll be amazed. Yomangala ukuthi khona abantu uNkulunkulu abasonisa eduze kwakho ukuba bazo add something, i-value ethile empilweni yakho. Ngikho right ngale. Ba add i-value ethile empilweni yakho. Ukhona bazalwane? Yeah, yomangala nje ukuthi uzama nje kehle osho mina mase ngithi sekuphela. Uyomangala umangu mawugejwe lokho. Thank you kehle. Thank you boss. Yabo. Mawugejwe lokho, you'll be in big trouble. Akekho umuntu osondezwa uNkulunkulu empilweni yakho uyingekho into ethile uNkulunkulu afuna ukufundisa yona ngaye. Nikhona bazalwane? Yeah. So nami kuNkulunkulu ngiyambonga kakhulu bathandakayo. Ngomama kuningi esikufundayo. I hope nani khona nikufundayo bathandakayo. Amen. Yeah, I hope nani khona nikufundayo. Umfundisi uNtanzi siyambingelela kakhulu bathandakayo egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngaye. Obaba bonke, omama, intombi, neinsizwa, nabangani bami abancane Sunday school. Sanibonani nonke bathandakayo. Nakho ngenibingelela nithulela. Sanibonani egameni kaJesu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu once again bazalwane. Umfundisi uXulu Washbank. Bahanje somsebenzi bathandakayo bakhonza le ebandleni likaMpostoli uNyandeni namhlanje. Base Washbank lapha emzini kaMpostoli uNyandeni basebenza khona. Amen. So bashe Washbank. I want to believe ukuthi nabo Phumlani banlo Ntuthuko. Yeah, and other members bathandakayo. So they are there. Khona umsebenzi abayowenza lapha. Amen. Vulena amabhayibheli bathandakayo. Thank you so very much. Siyabonga bazalwane. I can see beautiful new faces. Abazana siphuma nabesanedele emvuselelweni. Nibusekile kodwa emvuselelweni. Akubonakala ukuthi niphuma emvuselelweni kodwa. Niphuma emvuselelweni ngempela nje sanibusisekile emvuselelweni. So saying, yeah, Satana, yeah. Govela caca. Amen. Yeah, the Lord is good. Bathandakayo. Thank you so very much bazalwane for your cooperation. Sibonga nanokuthi sibe ni party yale crusade. Ibe success. Ngicela shayile uJesu izandla ezinkulu. Ibe success. Tshela umakhelwane siyaphumelela. Umethula umakhelwane bond, where am I? Vele nje we. Tshela umakhelwane siyaphumelela in every aspect of life. Khuluma isingisi man. Amen bathandakayo. Tshela umakhelwane siyaphumelela kuyo yonke ingxenye yempilo.
Yeah, bathandaka, it is signed. Ayikho into esoyenza singaphumeleli kuyona. Amen. So sibe ne successful outreach. I'm so excited. Amen. Ingakho bazalwane bami njengoba ngisho nje ukuthi funda uma kwenziwa into uba iphathi yayo you are funda something. Bonile nje how to run the crusade, how to push kumnandi kanjani when yokhonza lapha nethwe imvula nixova udaka kodwa nje abantu bafike begcwala ethendeni bengenandaba and preach Christ and him crucified. Ikhona bazalwane. Then we come back to the church, push ama programs. Phela nginikhiphe futhi. Hamba niyashumayela futhi hamba kushunyela ngaphandle because fanele sifunde ibandla lifunde ukuthi libuye livula amaphiko. Close all the programs, reach out to people, preach Christ, love people. Kumele kubona nibathande. Sondele izidingweni zabo. Help them, pray for them. Sesonifundisa manje ukuthi ufuna ukunitrain manje or house to house. Phume in groups, hambe ningene imizi, preach Christ and pray for people. Ukuze sinifundisa how to win the lost. Nikhona bazalwane. Ku-YMM zobe ngine subject of winning. Seniyenzile topic. Usendelile. Ku-YMM zobe ngikhuluma about how to win the lost, how to win souls, and ngikhuluma with all these dimensions of winning the lost. We want to train the church now to win, but win imphefumulo. And how to win and maintain the subject here, topic here, how to win and maintain the souls. Fanele sibafundisa abazalwane ukuthi bawina kanjani uzuza kanjani umphefumulo uphinde nugcine futhi ngoba abantu baba namanetha abhobokile badoba ofish baphinde baphume ngaphansi futhi. Ikhona abazalwane bonke labantwana bayowina ethendeni abasekho futhi bonke futhi akasekho noyedwa okhathaza ukuthi abasekho bonke. Phinde inkonzo iqhubeke futhi back to square one ophinda niphume niyolanda same. Ubone nje hayi inetha libhobokile la ufishes babamba bawu 300 baphume ngaphansi bonke. Fanele sithunga amanetha sivale manje. Ungenile akasaphumi. Ikhona abazalwane bami. Ya ngenile akasaphumi siyamlekelela siyamsiza siyamthanda siyamnakekela siyamfollow up. Siyamkhulekela siyamsiza. Asimjudge. Ikhona abazalwane. Ya izinto lezi sifuna sinifundise zona so that umsebenzi uzokhula ukuze singa shizilele nje amahala. So ku-YMM invite nonke benikhona uzokhula lapha yabona uma ukhuthele awuthi ngitshele naye enye secret bazalwane kubo kaJesu ukhuliswa ukukhuthala khuluma ke kubo kaJesu ukhuliswa yini mawukhuthele nje la you'll grow. That one is showcase ya bazalwane umhlaba wabantu lo aba khuthele. So mawukhuthele uzoyibona ukhula spiritual ukhule entweni zikaNkuluNkulu uzobona ufunda nje and experience different things. Amen. Nifunde izindlela ezinye zokukhonza uNkulunkulu. Somebody say amen. So uNkulunkulu bathandaka that thing works. That thing works. Sometimes uzonitshela ezinye indlela nje ezimbalwa zokukhula ezenza umzalwane akhule. Yes, thandaza ufundisa lenkosi. Ukufundisa lenkosi ukuthandaza ukukhuthala ke kokukhonza kwe-fellowship ukunikela kuyamkhulisa umzalwane bese kuba ukuthi ke futhi umzalwane afunde ukuthi ahlanganyele nanabanye abazalwane kodwa abaphethe into ephilayo. Ikhona abazalwane leyo nto iyakukhulisa. Ikhona abazalwane bami iyakhulisa leyo nto. Asifundeke izwi lenkosi. Ngicela sifunde incwadi kaMathewu (28) verse 19 to 20. So Matthew chapter 28 verse 19 and 20.
Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphathize egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Somebody say amen. Read it out once again, sis. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphathize egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Yes, the following verse. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni. Malibonga liphinde dunyiswe igama lenkosi. Hallelujah. Right, there are three things that iBhayibheli lishilo la. Lithi hambani nenze izizwe zonke nizenze abafundi. Somebody say abafundi. Mhlawumbe ke bazalwane bami ngizozama njengoba sisanda kuphuma ethendeni awuthi fanele uma uphuma emvuselweni so shuza nje sikhuluma into icashe kakhulu ukuze abantu bonke basheshe ba-understand bengene. Number 1, iBhayibheli laliveza into ethi asenze izizwe zonke abafundi. Angifunda nangesingisi asenze izizwe zonke abafundi. Selithi ke number 1 qala bazalwane bami itask la inikezwa apostol noma bakabafundi bakaJesu kuthiwa abahambe baye ezweni lonke. Therefore lithi ke go therefore and make disciples of all the nations. Yeah. Lithi go therefore and make disciples of all the nations. Number 1, itask esinikezwe yona eyokwenza ama-disciples. Somebody say disciples. Hallelujah. Ukwenza ini bathandakayo abafundi. Angithi bazalwane futhi uma ufika kuKristu ngasakasafundisa la khanga ngizoyibuyisa lo lesson ilavela sathi uma ufika kuJesu kuKristu yenza isiqiniseko nje ukuthi nje ingqondo yakho uyayilungisa yokuthi ungumfundi. Amen. Ngoba uJesu usithume ukuba senze ini bathandakayo abafundi. Malibonge igama lenkosi. Yazi there is a lot of argument bazalwane ngicela ningilekelelana enye into ezonilesiza bantwana bami ngakho lithi iBhayibheli baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Balekile manje ukuthi isifundiso usithathe esayidini eli1 ngoba uzophile in a very confused. Isikhathi sikusona siya confuse. Wonke umuntu manje uyafundisa ushaya umisiwe basimpula ikhonkwane ezamiswa udalwa izwi lenkosi nawo baba bafuna ukumisa into zabanezample ezintsha that are so much confusing. Into ezonze ikholwa elisentshwe manje ukwazi ungabi confused. Bamba isifundiso esayidini eli1. Nikhona bazalwane? Bamba isifundiso esayidini eli1. That's why ingakho ukuthi iBhayibheli ingabi ngabafundisi abaningi niyokwehlulelwa. Ngoba insuku izimbi wonke umuntu uvuka manje eno social media ke ulekelelile. Wonke umuntu manje makwathenga ifoni nje le ngathi iyakwazi ukushutha. Seyimisa lapha na usefaka esakhe isifundiso. It's so confusing. But let us go to this point bathandakayo. Lithi iBhayibheli ke hambani nenze izizwe zonke obani bathandakayo abafundi. Purpose kaJesu ukuthi bazalwane kwenziwa ama-disciples. Bazalwane akukho wrong ukuthi sibe ngama-Christians. Ngiyazi ukuthi abanye they are comparing indaba yama-disciples ne-Christianity. Christianity is not a problem bazalwane because abantu laba uthi yaqalwa indaba ye-Christianity yaqalwa eAntiochia abantu bebona ibandla lihambiswa kaKristu. Leli gama lama-Christians lisho ukuthi Christ like. Abantu abahambiswa abenziswa kaKristu nikhona bazalwane. Alikho icala makuthiwa uyiChristian ngoba it is a confirmation of your lifestyle. Nikhona bazalwane. Ishi lifestyle yakho ukuthi you Christ like wenziswa kaKristu. I don't see any mistake in that. But bazalwane bami ipurpose yokuqala kaJesu ukuthi ukukhandwa ama-disciples. Abantu abazoba ngabafundi. Nikhona bazalwane? Yes, abantu abazoba ngamafundi. Bazalwane masikhuluma ngomfundi ke sachaza sophinde sichaze futhi na next time ngoba subject yami izongena lapho very soon. Sikhuluma ngomuntu bathandakayo o teachable. Angeke ukwazi ukuba umfundi uma ungafundiseki. Should we have a heart to learn? Somebody say amen. Umuntu onenhliziyo yokwenza njani bathandakayo yokufunda. Amen. Umuntu onenhliziyo yokufunda. So kuze ube i-disciple, njoba go therefore and make disciples of all nations. With number 1,
fanele qala ube nenhliziyo yani bathandakayo yokufunda. Bese uthi okwesibili bathandakayo fanele sizinto zokuthi nje ngapha nangapha. Bese kuthi ke uma kuthiwa go therefore and make disciples of all nations. Sekunika asibuye nisize kulaba abathunywayo. Number 1 shuthi ke bazalwane bami nalabo abathunywayo mina nginenhliziyo yokufunda. Wena ofundisayo awufundisi into oyithandayo. Nikhona bazalwane? Because we may have a good heart yokufunda. Uthole kodwa umfundisi inhliziyo sengiyivuka ifaka ivulile ufundisa into ayithandayo. Ufundisa isyllabus bazalwane bami yakubo kaJesu uKristu. Sifunda ngoKristu nikhona abathandakayo. Christ is our syllabus. Tell umakhelwane ukuthi uKristu isyllabus yethu. Nikhona abathandakayo. Shooting njengoba kuthiwa go and make disciples of all nations. Bazalwane bami 1 sikhanda abafundi la abantu abanenhliziyo yokufunda. Bese kuthi laba abafundisayo isyllabus abayiphethe isifundiso ngoKristu. Fanele kube isound doctrine, the sound doctrine of Christ. Isifundiso esiphilile sikaKristu. Nikhona bazalwane. So ke la is a balance. Abanye banikwa isyllabus ukuthi bafundise abafundi ngoKristu. Bese kuthi abafundi bona banikezwa ini bazalwane bami itask noma umthwalo wokuba babe nenhliziyo yokufunda. Isyllabus ingaba khona ngoKristu kodwa inhliziyo efuna ukufunda mayingekho still kungenzeka abantu bahlale baphile ekungazini. Amen. Ukungazi kuzalwa izinto eziwu2. Ngiyashumayela nje bazalwane nithulele. Ukungazi kuzalwa izinto eziwu2. Kuzalwa izinto ezingaka ungazi? Khulumani nami phela bathandakayo. Zizalwa izinto ezingaka ungazi? Okokuqala ukuthi umfundisi alethe lo fundisayo angabi nayo icontent, angabi nayo into yokusinikeza into esingayifunda. Sihlale akukhulunywe kodwa uthothi umfundisi akafundisi into eright. Siqhubeke sitshelwa sifundiswa kodwa siphile ekungazini. Nikhona abathandakayo. Ngoba ungazi kunama dimensions ababili. Kungenzeka ukuthi uthisha ongenalwazi omayo phambi kwabantu afundise, as a result ama students angabi nalwazi, or else ulwazi lukhona luloaded kuthisha kodwa inkinga ama students awanayo inhliziyo yokufunda. Angithi bazalwane bami lezi izinto ngisho kuphi sizalwa yilokho bazalwane. Mawuzokuthiwa nje abantu bafailile, is either khona ongafundisanga or else kukhona ongafundanga mhla kufundwa. Nisesenkonzweni kodwa. Go and make disciples andithule bazalwane yazi. Go and make disciples ukuthi ngisanda kuphuma ethendeni manje manisho amen fanele usho ngiqale ngizoloku ngijwayela nje usengisesontweni. Manje ngisajwayele lo mningi olapha enkonzweni kezana. Ngikhona abathandakayo. Go and make disciples. Go therefore and make disciples of all nations. Somebody say amen. Uthi ke hambani nenza abafundi. Nikhona abathandakayo. So nje ngezindlela mawusu sikholwa usewusindisiwe. Faka la ingqondweni yakho ukuthi ngumfundi. Shona uthande ngumfundi. Khuluma kwesibili thande ngumfundi. Nikhona abantu bonke abathandakayo. Hallelujah. So into enkulu nebalekile okufanele ukuthi uyithandazeleke mawusumukela uJesu. Thandazela ke manje umoya wokufunda. Umoya wani bathandakayo? Somebody say amen. Yes, umoya wokufunda. Ube nenhliziyo yani bathandekayo yokufunda. Malibonga lidunyiswe igama lenkosi. Yes, bazalwane awuthi ngisase ngikhuluma kanje bazalwane ngoba leyo kufunda ke ayinabo abantu abasanda kuphenduka nami ngisafunda nje. Nikhona bazalwane. Yeah, ngi2 in 1. I am a teacher by the way angle futhi bazalwane bami ngidisciple futhi. Amen. Yes, I am a teacher to you. I'm a disciple somewhere. Nami futhi sometimes once yafi discipleship kuwe kwafa lo moya wokufunda kuwena okwazi ukuthi udaba lakho seliyaqala ukubheda. Nikhona bazalwane. Uyazi ukuthi ngiyengifunda umzalwane ongampela one discipleship ukufunde ngishona kubantwana bakhe. I learn something even from you. Nikhona bazalwane. Kukhona izinto enizenza ngifunde kunina. It's not noma ngekhonso wena ngifundisa. Emunye umuntu uyenza into then you learn. Kade ngikhuluma manje nje njengoba ngiqala bazalwane. Ngithi uma umzalwane ongayifundisanga ukufunda something uyohluleka nanokufunda impilo ethile kumuntu oseduze kwakho. Ungabothi yazi I learn something from you. Ingozi nje bazalwane ungafundi lutho wena kumuntu nje.
Amen. Ungabona ukuthi lo muntu oseceleni kwakho une-impact engakanani in your life. Ungamangali ukuthi lo muntu ohleli duze kwakho une-impact engakanani in your life. Omunye umuntu bazalwane bami ufunda ngicela unganilimazi lokhu ngizokusho. Abanye abantu uthola ba-rough ekukhulumeni because of our background. Uyabona ukuthi i-background yethu nje sikhule from families abenganandaba ukuthi kukhulunywa kanjani. Bazalwane, ngicela ukunitshelani bazalwane bami ukuthi amanye imthelelo omningi esihlangana nawo kuma-local churches, imthelele yama-background yala siphuma khona. Nikhona bazalwane bami. You come in here, uzoqala uhlangana nabantu abaningi. We are coming from a very background vele khelese ekhuluma sinomsi kanjani abantu bakhona nje ngisho uvuswa nje ingane yakho ithunywa kunegama elistrong kodwa lizofakwa emva kokuyithuma nikhona bazalwane hamba thatha ukuthi wena thwa nqi ngegama elithize ikhulu ingane ize iyazi ukuthi nje indlela yokukhuluma la ekhaya ukuthi nje fanele ube harsh mawukuba khona umuntu okhuluma naye nikhona bazalwane bami bathi mawususindiswa nithuleleni bazalwane mawusumukela uJesu avela kusize akhande a new family of which is a local church akande iqala ifamily nje ingakho uma ungafundi lutho bazalwane kungenzeka ukhola kuze kwanda iminyaka uthothi awuyena umuntu ofundayo uNkulunkulu ko sometimes ukufundisa ngezwi khulumani uNkulunkulu ufundisa ngezwi ashona sonke uNkulunkulu ufundisa ngani bathandekayo ufundisa ngani bathandekayo izwi ke li-apply kanje kungaba yizwi ngokushumayela njengoba umpostoli enza manje kungaba yizwi ngokwenziwa uthothi the doers of the word kukhona umuntu owenza lento ofanele wena uyenze uthothi lo muntu i-lifestyle kumuntu othile into eseyisikole kuwe right uyabona lento osayifunda osayistudent sayo uthothi i-lifestyle kumuntu othile khona umuntu ophila lento ofanele uyifunde wena lo muntu akufundise ngokuyiphila into ofanele uyifunde nikhona nibazalwane usondele eduze komuntu othile wena wafika uthiwa wazi ukuthi mawukhuluma nomuntu uthi hey nginika ukuthi angiletha lokho zana hawu letha phela uthothi kube khona umuntu ocela into ukhona bazalwane ozocela into ethile kumuntu othile ukhona mase ethi mhlobo wami ungakwazi ukungisiza ungibole ungipha amanzi ungangiphuzisa namanzi lo muntu ufundisa wena kodwa nikhona nibazalwane ngo-action yena u-aware noma akekho aware ukuthi lo muntu uyakufundisa hawibo kanti uma uyocela into kumuntu i-approach iba kanje nikhona abazalwane bami fundani iba nenhliziyo yokufunda tshela umakhelwane ukuthi inhliziyo yokufunda nikhona abazalwane iba nenhliziyo yokufunda you'll be shocked ukuthi abanye abantu they are blaming other people, others are blaming their parents, others they are blaming abanye blame abazali abanye blame omunye wonke umuntu unayo othile angayiblame nje uthi hayi mfethu njengoba ngibona nginje ingenxa ukuthi ngishawe ukuthi mina ngibatholanga abantu ababengifundisa uyomangathi baqhamuka abantu ababekufundisa ukuthi awubanakanga ngoba uNkulunkulu uyayiprepare indawo nikhona nibazalwane uNkulunkulu uyanqaba ngisho intandane uyayizamela umuntu othile ozoba i-guardian ukukhona nibazalwane ngisho intandane umuntu ongenamzali nje wakhula umama nobaba bashone bancane emva kwalokho uNkulunkulu kodwa kukhona umuntu oyomisa phambi kwakho amenze abe sesikhaleni sobuzali to you mawungafundi lutho nikhona nibazalwane uEsteri wathi emncane washonelwa abazali emncane ubaba nomama uEsther akamazanga kodwa uNkulunkulu wavusa uMordekhai nikhona nibazalwane uMordekhai wayingamzali uEsteri biological kodwa into eyenziwa uEsteri perfect ukuthi athathe uMordekhai amenze ubaba wakhe biological amenze futhi nomzali wakhe biological afunde kuye. Have a learning heart oyibambe ki-podcast ngizokutshela mase ngifuna nikhona nibazalwane have a learning heart iba nenhliziyo yokufunda nikhona nonke bazalwane ya iba disciple kodwa ngiyazama nje ukuvula inhliziyo yenu ukuthi ube khona la ufunda khona nikhona abazalwane bami iba ne disciple yabo iba nenhliziyo yomfundi othi kade ngikhona abazalwane bami uNkulunkulu anipha inhliziyo yabafundi ukuthi nje into bazalwane into ezokukhulisa evangelini funda. Amen. Hallelujah. Hambani nenzi izizwe zonke abafundi futhi makuthiwa ke abayokwenziwa abantu abafundi i-assignment yoqala before bonke abantu bagijima bayothatha oshoki bafuna ukufundisa no makuthiwa yenzani izizwe zonke abafundi kufanele qala sivule i-appetite nenhliziyo yokufunda and open the capacity sivule lento inhliziyo i-capacity nolangazelelo nezili ne-appetite yokufunda ngoba ungamenza umuntu umfundi ungafundisa kodwa uma ufundisa enhlizweni
engavuliwe ukuba ikulangazelele ukufunda, ngiyakutshela with all best information we have, ingahamba iflat namanzi. Nikhona nibathandekayo, ingahamba namanzi uma uqale ngokufaka isifundiso ingavulwanga inhliziyo yokufunda. Nikhona bazalwane, tshela umakhelwane ukuthi iba nenhliziyo yokufunda. Makhelwane, iba nenhliziyo yokufunda. Amen. Uma ethula umakhelwane usuyabona ukuthi wo, ngaze ngamthuza umakhelwane no wrong. Ngoba ni next week nikhona bathandekayo. Malibonge Dunyisa igama lenkosi. Iba nenhliziyo yani bathandekayo. uNkulunkulu ufuna abantu abafundile, ufuna abantu abanjani bathandekayo? Shuthi siyasindiswa mase siyafunda. Shono thani siyasindiswa mase siyafunda. Khuluma thani siyasindiswa mase siyafunda. Emva kalokho siyakhula. Amen. Insindiso ekhulayo umuntu osindisiwe bathandekayo. Uma uzohlangana nomuntu okhulayo osindiswayo, ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi lokho. Nikhona bathandekayo. The next chapter, funda. Hallelujah. The next chapter is what bathandekayo? Ngicela ukukhuluma nani futhi bazalwane. Ukufunda akukhulelwa. Amen. Angeke ukuthi sengimdala enough. My God. Lithi iBhayibheli sazi ingxenye prophet ingxenye futhi. Meaning bathandekayo, lokho engikwazi manje kusenokuningi kakhulu ekumele ngikwazi compared to lokho engikwazi. Amen. Igqomo lami lokwazi liselapha ezansi ukunalokho okusafanele ngikwazi. Amen. Umfundi umuntu onjalo, umuntu ongasho ukuthi mina sengiyazi mina sengigcwele. No, umfundi umuntu othi yes, ngiyabonga ngalokho engikwaziyo, but I still need to know more. Nikhona bathandekayo, ngiyafuna futhi ukwazi more. Ngiyafuna ukuthola more information. Ngiyafuna ukuthola more knowledge. Malibonge liphinde Dunyisa igama lenkosi. Nisenkonzweni kodwa bathandekayo. Nikhona esontweni kodwa. Nikhona bazalwane bami. Sikhuluma ngani la bathandekayo? Sikhuluma ngomfundi. Nikhona bazalwane bami. Lithi hambani ke nenze izizwe zonke abafundi. Fanele siqale sivule qala iappetite nokubaleka kofundi. Amen. Hallelujah. Ukuze we have doctors, we have nurses, we have teachers, we have social workers, we have business people. Sinobani, teller. Angithola abantu abasebenza amabhenki angithi. Umuntu oshaya ithili ba. Cashier, ngifuna lo nalelo gama futhi. Sino cashier, sinabantu abangama cleaners, abasicleanela abacleanayo, sino packer, abalayisha impahla elokozana makade lokho. All those people are important bazalwane. All those people are important. Uyobona mhla kungekho umuntu oyenzayo lo ukuthi they're all important. Sino packer, sino car guard abasibhekela imoto lapha ya. So we have different kind of people bathandeka, but bonke labantu baproducewa ukufunda. Amen. Kusho ukuthi uma ufunda uzophumela to your destiny. I-destiny yomzalwane spiritual, ukuze uphumele kuletho uNkulunkulu akudesignele yona spiritual. Qaleni kanje for uqala kumoya. Ukuze uphumele kuletho uNkulunkulu afuna ukukusebenzisa kuyo spiritual, izalwa ukufunda. Amen. There is no dynamic person bazalwane bami ozalwa unohwe. Wonke umuntu uzalwa ukufunda. The time ufunda kwakho kuyakuphusha, kuphushela ecebeni likaNkulunkulu la kufuna ukusebenzisa khona. uNkulunkulu uyasebenza ngabantu abafundile. Nikhuluma nami bathandeka. Amen. uNkulunkulu uyakholelwa ngokufunda ukusebenza ngabantu abanjani bathandekayo abafundile. Ngiyazi nina nithi umuntu ofundile nicabanga uScience kuphela, nicabanga laba abantu kuphela. No, masikhuluma ngokufunda umuntu othanda information, umuntu ofuna ulwazi. Nikhona nibathandekayo. Yes, bakuthiwa umuntu ufundile sisho ukuthi uqoqe ulwazi uyalisebenzisa. Amen. Now spiritual same applies bazalwane. Mawususindisiwe nje have a heart, yiba nenhliziyo yokufunda. Ashona sokuthi inhliziyo yokufunda. Inhliziyo yani konje? Isizwe umuntu onjani osindisiwe. Go therefore and make disciples. That is our high calling. Our high calling is to make disciples. Not church members, not church followers, not just ordinary church goers. We are not here to raise church goers. Ama church goers abantu abathi ngiyile ngesonto. Awu amen bathandeka. Bathi ngiyile ngesonto ngabuyela ekhaya, at least ngithikithile. Amen. It's not about filling space. So Sunday ngiyile esontweni, Monday ngiyile enkonzweni. We are here. The
assignment is to make disciples. Ukuba siproduce abafundi nikhona nibathandekayo. Yes, hallelujah. Ingakho we encourage ukuthi abantu babe nenhliziyo yani bathandekayo yokufunda this audience. Nikhona bathandekayo. Babe nenhliziyo yani bazalwane bami. Khulumani nami phela babe nenhliziyo yani. Yes. So number 1, that is the number 1 key. Oh, amen. Let go therefore and hambani nenze izizwe. Kube bekuya ngakaJesu bazalwane. Bekufanele kuba yikuphi nakuphi na isizwe ne east west and north kukhandwa abafundi. Nikhona abathandekayo. Yes. Basifake lento ye Christology and study of Christ and fundisa abantu ngoKristu bathandekayo. Nikhona abathandekayo. Yeah, abantu bamazi uKristu ngoba into enkulu manje ofanele sifinyelele kuyona ukumazi uKristu. Ukumenza njani uKristu bathandekayo? Sizomazi kanjani singamfundile? Futhi sofunda kanjani singebona abafundi? Amen. Sizomazi kanjani singamfundile? Singamfunda kanjani singabona abafundi? So into oqala ofanele siyenze asivule lesi space in our hearts yokube sebe ngama disciples. Sazi ukuthi yabona nje mina ngijoin iclass labafundi. Amen. Mawuthi usindisiwe uthi yes, ngisindisiwe. Kusho ukuthi so mase ngisindisiwe kusho ukuthi ngingumfundi kaJesu, ngumfundi kabantu bathandekayo. Khulumani phela ngumfundi kabani? Tshela umakhelwane manje ngathi uyazela ukuthi ayi angathi yini ngilalisayo manje angisa understand. Ngisavele nga understand ngithanda kabi kulala la ngalalwa khona, yazi. Ngakhuluma naye nje umgive nje uthi hayi awuyeke nje lento yakho umgive kunikwa yimina. Yazi ulala endaweni ezirong njalo wena. Hey. Musu uyavuka la ku wrong khona. Khona nibathandekayo. Go therefore and make disciples. Somebody say disciples. So sizokhanda ini bathandekayo la. Nithule esontweni sokhanda ini bazalwane. Yes, that is the purpose of God, bazalwane. That is our high calling. Malibonga igama lenkosi. Yes, those are students in the ministry. Hey la hasa. Ngisathandaza bazalwane ukuthi uNkulunkulu abuye silekelele more. Siwakhanda impela ama students. Amen. Yes, in the ministry we need students, people of knowledge, people of information. Amen. People who are grounded. Ngoba lento yaziyo, no one will ever shake you into no yaziyo. We victim of anything engaenzeka ngaphandle mawungazi. Ngoba lethi iBhayibheli abantu bami nithuleleni bazalwane. Abantu bami babhujiswa kuswela ihimi bathandekayo. Ibandla lingenalwazi ingozi. Ukungazi okubulala abantu bazalwane. Abantu ababulawa uSathane babulawa amadimoni obulawa ungazi. Nikhona nibazalwane bami. Yes, once bazalwane vulnerable. You are a victim of any spirits aphuma ngaphandle mawungazi. Uzoba i-victim yama false prophets mawungazi. Uzoba i-victim yezifundisa eziphedayo mawungazi. Uba i-victim yabantu abaqamba amanga befuna ukuphusha ama agendas abo mawungazi. Abantu ongeke umshake umuntu owaziyo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. We slave somuntu owaziyo mawungazi. Uba isiqila somuntu owaziyo mawungazi. Ngenze example na last time ngathi mawuvela ucishelwa imoto ucishe emgwaqweni. Uthi uyayivula yonke into ihlangene ngaphambili la wasihlangana into enjani. Ubona ukuthi yonke into ulinde wena ukubona intambo iphumile thawo. Ubona yonke into ilungile nje. Akho lutho akho nkinga. Yonke into yakhona isentshobeka kade injalo emotweni yakho. Nikhona bazalwane bami. You have no choice. It's either uzofonela towing bazokuthwala bayokubeka somewhere. So you need to get umuntu okuthiwa mechanic. Mechanic, that is a human being like you, but yini nehlukanisayo unolwazi ongenalo. Nikhona bazalwane. You need to wait for umechanic. Umechanic is a human being like you. Others abanye omechanic majority yabo sibadala ngisho kunabo. Kukhama nje isiyanganyana boyanyana akhama with information. Uza ne-knowledge. Nikhona nibazalwane. Uzokumasterisha lo mfana ngisho umdala ngisho imoto ngeyakho uzokumasterisha. Uzofika athi kwaqa baba. Hayi no way ngicela uhambe ubuye ngolesithathu. Uzotshelwa uye bhuti hey ngiyahamba kusasa but baba this thing safana ngiqaqe 1 2 3 akutshela amagama khona so buya Wednesday uzongichecka. Automatically this person in authority uselenge enhla kwakho
Because yazini bazalwane bami, ugibela kanjani umfana waba ngenhla kwami, imoto ithengwe yimi, imina ngimdala kunaye, yonke lento unyuke nini uvele waba nolwazi ongenalo. Cabanga ke ibandla linolwazi oluningi, umhlaba uzobhawa ebandleni. Ngoba masifuna ukubhawisa umhlaba, we must have knowledge. Somebody say knowledge. Usathana ama loopholes akhe kuba ungazi. Njalo usathana mezo attacker any believer noma liphi ikholo uzongena indawo emnyama empilweni yakho spiritual. Ile ndawo ongazi kuyona. Yona ndawo engakhanyi ke. Yonke enye indawo kuwena iyakhanya. Kodwa ikamera limnyama empilweni yakho ila ungazi khona. Amen. Yeah, nithuleleni. Amen. Mawungazi ukuthi umntana kaNkulunkulu kunikeza igunya phezulu wonke amandla esitha. Uyocabanga ukuthi makufika umthakathi la uyothakatheka. Bonke abantu abathakathekayo bathakatheka ngoba abazi ukuthi abathakatheki. Umuntu othakathekayo uthakatheka ngoba akazi ukuthi akathakatheki. Mhla wazi ukuthi akathakatheki, othakatha uyothakatha akathakatheki. Ngiphinda ukuthi umuntu othakathekayo uthakatheka ngoba akazi ukuthi akathakatheki. Mhla wazi ukuthi akathakatheki, ngeke athakatheke ngisho khona lo thakatha. Othakatha uyothakatha kodwa angathakatheki. Isizathu esenza ukuthi angathakatheki ingoba uyazi ukuthi akathakatheki. Ngoba the connector of good or evil, into exhumanisa wena nento enhle noma embi ukwazi nokungazi. It's a connection line. This thing is signal. Yeah? A network ehlanganisa wena nezinto zakomoya ukwazi. Mawungazi uhlala lonke uhlobo lwezinto ezitestwa nje la emkhathini because you don't know. Amen. Mtaka Madanis, one of kondodenye ya enza umgilungane lapha ngicela ungakhulumi ngama details. So sekukhishwa ke ayindoda yenza umgilungane nje yabona umuntu omthakathi wenza umlingo yenza yonke lento. Senze ikhicala ke. So ke sekuya konke lo mhlobo wami usethi hey sekukhishwa ukuthi bayahamba yoboshwa. Bonke abantu bacabanga nje ubantu bezoconference lo muntu wenza imkilongane kufanele ngempela nawe ongithuwa nje makuthiwa kuthunya wena ke lo muntu wenza imkilongane eminingi manje yadakada manje wenza yonke into wenza nefanele ayoboshwa izonke zithi konje ubani ozoconfront lo muntu lo mtshedeni manje wona uyathreatenisha vele then easy ngoba befuna ukuyenza ibelula lento bayithathela nje ibhunu awu2 bahamba naye yabo fika la ngena ibhunu la ngena kuleqa yonke lezi nyoka engene lapha elibhunu nandaba nalento la ngena lamxavuna hey come here you hey kodwa lamxavuna ibhunu hey come here na yonke inyoka lezi khahla leti ibhunu yonke leti imbisi thina sibulawa ukuthi siyazi ukuthi esigodlweni ibhunu alisazi isigodlo aliyazi lonto le alinkeni lonto and leyo information ayisebenzi la ibhukwini lutho lonto nje ayiprogrammiwe la ukuthi mina ngiyathakatheka lutho ibhunu nje libamba into eyodwa ukuthi mina ngisemsebenzini wami ukhokhovula uyini uma unwenza iqala nje wenza iqala ngiyaqhavuna ezakithi odakhe sathi ngifuna ungalala ebusuku ibhunu lambamba lamfaka lapha lampusha ngebhuzu wangena ngemuva lavala kodwa hey labuya lapho lahambe ladle lunch ngakusasa la semsebenzini freely. The connector, interconnector when with any spirits is a lack of knowledge. Mawungazi udlala ngisho iTV imali engatheki. Come to Christ. Hey, sindiswa manje. Come to the knowledge of Christ. Musukuze sontweni, come to the knowledge of Christ. Musukuhlala sontweni, dwell in the knowledge of Christ. Thola indawo la, wakhe emhlabeni wolwazi. Wakhe emhlabeni wokumazi uNkulunkulu God. Hallelujah. The Bible is the current spirit, the current operating spirit
umoya operator manje umoya kaAntichrist. Lithi iBhayibheli phakathi kwezinto ozozenza-ke kusho-ke noma kukhulunywa ngesikhathi se-great tribulation lithi uyokwanqamula isivumelwano ulithi uyokwenza njani uyokwanda uyokhuluphala ngokuthi aphule isivumelwano. Mase lithi iBhayibheli abantu abamazi uNkulunkulu wabo nikhona nibathandakayo lithi bayophikelela babe namandla kodwa abantu abamazi uNkulunkulu wabo shothi iknowledge iyona ezoba namandla manje. Bazalwane siseyinsukwini la uNkulunkulu khona ezosebenzisa khona the glory of knowledge. Somebody say glory of knowledge. Ukazumulo olwazi to defeat the enemy. Mala hala haso. Hallelujah. Makhulunywa ngekhathi zokugcina thiwe lithi iBhayibheli ulwazi liyokuba luningi. Ulwazi liyokuba ngakanani bathandakayo? Khulumani phela ulwazi liyoba ngakanani? Kusho ukuthi uSathane uzobe attacker kakhulu bathandakayo ngeknowledge but evil knowledge, false knowledge. So indlela yokunqoba ulwazi olungamanga nolwazi olubi ukuthi sibe nolwazi leqiniso. Uma uneqiniso kodwa khona bathandakayo. Lithi iBhayibheli uthi Jesu uthanda abantu bonke basindiswe angithi bazalwane. Uthanda abantu bonke basindiswe bafinyelele kuphi? Khulumani phela bafinyelele kuphi? Uthanda abantu bonke benze njani? Bafinyelele kuphi? Yes! Ila sibizelwe khona. Simizela insindisweni. Siphinde sibizelwe ekulazini iqiniso. Amen. Hayi kulishumayeleni kuphela, ekulazini. Should knowledge umhlaba wabakholwa. Onke abasana basindisiwe. Umhlaba baphila kuwo fanele baphile emhlabeni wokumazi uKristu. Malibonga lidunyise igama lenkosi. So yingakho sidinga ama disciples bazalwane nithuleleni bafowethu. Yingakho bazalwane kufuneka ama disciples, kufuneka obani bathandakayo. Amen. Kufuneka obani bazalwane. Hallelujah. Kufuneka obani. Kukhona izinto kwakuthiwa mhla siyeke ukuzenza singakakholwa. Singakasindiswa mhla uyeke ukuyenza. Impilo yakho kuyoba nzima. Nathula. Usayenzani kanti manje ngithuza ukuthi kukhona izinto esasixoxelwe zona ukuthi nje mhla waye ukuthi obani abantu abayazi lonto. Thothi hey izinto ezikhula nazo ekhaya. More especially the black Zulu, the Zulu people, not Zulu, the African people. Yeah, ngathi amaZulu. The African people. Abantu abamnyama most. Iswaye umuntu omnyama uma ungamdelivanga kulozo zinto hayi. Abafana nabantu laba baphesheya kwelwandle. Laba banezimpi zabo laba. Abamhlophe. Thina sinezethu. So now listen. Xoxele uthi mhla wahlukana nalento. Omunye kuba isayi symbol ethile nje. Mhlawumbe bazokufaka into ethi uma wayikhipha. Mhlawumbe uphelile phambi kwakho. Uyofafi. Base kufika uJesu. Ashunyayelwe empilweni yakho. Sekufanele umamukele manje uJesu. Umamukele kuJesu. Kwesikhathi noma ke lento imingabanga isithiyo sokuthi uwamukele uJesu. Izoba i-challenge yokuthi uphile impilo ekhululekile kuJesu. Sasikwenye mvasho lo mhlobo wami cishe ngasho kuphi. Sasivakashela lo mhlobo wami kweinkonzweni yakhe many years back. Lo mndoda ke kwakulezi yabona lezi yazazi ishingishane zevangeli. Hayi lezi engayi ngapha isinase west. So siyahamba siyakhonza kwenye conference elinye ibandla. Mase siyakhamba siyogeza. Insizwa phela zodwa. Ukuyogeza. Khona umuntu omfo oyedwa nje na uyama uyazindela. Hayi akagezi phela kokugeza insizwa. Uyama uyazindela. Sokuthi omunye umfowethu ke yangicishaza kamushalo ukuthi amusho. Cha angisho lo owayengagezi ngisho lo owayekhuluma lo nentepho. Usathi hayi wayibani lokho zobani bani? Hawu sigeza sonke manje wangageza hawu bageza kanjani lo? Hawu kahlekeza yakeza. Hayi sithi bayebona umuntu ayilose. Sonke sikhuluma hey ndoda yakeza yabona lento siyenza light nje. Hey hayi ngeke uzogeza lona. Hawu kahlezeni indaba wami khona zonke insizwa igeza hawu asigezeni. Hawu kahle wena. Hayi naye aka. Mayithi kuvela intambo. Usindisiwe. Lokusisabe castaba sesacabanga kakhulu hayi ngisho kabi. Sesacabanga kakhulu kanti indaba isentanjeni nje.
lento usindisiwe kodwa into emenza angayikhiphi le ntambo kukhona into eyathi kuye mhla uyikhipha. Lolu lwazi lokuthi hey mase fika uJesu uphelele awusayidingi akakanamukeli lo lwazi. Usabambele into yokuthi hey noma ngikhola noma uJesu efikile kodwa ithemba lami lisela. Intanje. Hawu samugeza basashavuthwa lapha. Hawu samugeza nezinsipho sathi mana sasula nezinsipho okukhulu kushaya. Sathi kwenze njalo kwathuna entambo sathi okay. Saqeda ugeza sathi mfowethu sasekhuluma naye next okuyimnana umhlobo wami yini lekuconnectana lento oba lento I'm sure awuyifakanga mhla usindisiwe. Wayigqoka usumela uJesu wathi cha. Wayigqoka ungakamamukeli wakrosa nayo. Waze wafika naye uJesu yini le kwenze. Sabala ke. Ngamthola uthi hey sisheshe samjaja. I-information elodwe kuye ngalentambo it too much. Sathi indoda what happened? Achaza abala athi number 1 hey ngangihlushwa u1 no2 ngalali ngihlushwa utoloshe ngalali ngaphumula kulento kancane kwathi dabu mhla ngifakele lento manje kuthiwa ngelanga ngoba khipha ngayo ngeke ke manje basangihlukumeza ukuthi bawongibulala manje ngivele ngicabanga ebusuku into we ngithi mina akaze bahluphe inhlobo usuyifaka cha bona kusafani phela ngale yandlela babe ngihlupha ngayo bayafika bona babe ngithi niyabona isafika stini namanje le mase ngibuthi kwathi one mhla kushunyala uJesu kwena kwathi uyinkosi ngathi uyinkosi napheka otokoloshe kwathi one mhla uJesu wathi uJesu uyasindisa athi usindisa ngisho kubantu ababanje otokoloshe kodwa nithuleleni bazalwa kwaphinde kwathi one athi uJesu ukhulula nabo bonke abantu ababanje otokoloshe sathi mfowethu awuyidingi lento wathi lo mfo ikhipheni sathi ikhishwe ithi sathi usendodeni umhlobo wami la umhlobo waphuma ekitchen eyolanda umese wathi ndifuna uyisika umhlobo ngathi no akayisikena ngathi mina fanele azi lento ukuthi uyena wayidefeat anginjobethi ke ikhipheni uzama ukuyibhaila out ngoba into encane esasele engqondweni yakhe futhi ithi nje emva kwengqondo yakhe ya khona noma ngenze ukuthi mayisixabana nami lede ngithi akusimi ngathi mane wenjomsi nika lo sika bhuti ngathi lalela kholwa qala ukuthi uNkulunkulu unamandla ukukhulula ngeke ukukhululwa yilento ngathi buka asifakile sonke la buka ususaba ngisho ukugeza ngithi uyabona into useyislave usha ungazi ngathi bafowethu baningabi la babeyigqokile nabo bayikhipha usele wedwa kuyaphileka nje ngaphandle kwalento ngathi miumes sika lento namuze ethi ngegama lika Jesu ngathi anginankinga yakhe kodwa mawuzobuyisikile nje igama lika Jesu igama lika Jesu angomntu uyayisaba lo bhuti lento igama lika Jesu igama lika Jesu sayibamba number 1 into eyenza ukuthi simkhombisa lento indlela engayibamba ngayo intanga ngathi buyisela lento hawu bhuti uhlala lento hawu hamba nayo lento athi nayo usuka sayenza yancane emehlweni yakhe yancane yakhe sathola umentshisa sayishisa lento phambi kwakhe sathi ayisuka akudlala amademoni wena awunalutho lento lento sathana network nje le wayenze usathana akwazi ukunavigate ngisho up to kuphi ne connection nje cable signal weza usathana noma ukuphi akazi ukudonsa ngathi uyabona namhlanje uyalahleka phambi kwamademoni namhlanje ngoba into kade iconnecta nawe uyanqanyula i-error iphukile ngathi sathana uyocinga ngakutholi samthandaza sambeka izandla saba ne-counseling naye samthethe hey baba umuntu eChrist isidalwa esisha somebody say amen kwakunehlanu le-conference umgqibelo nami ngangithukithe le ndoda izonze njani sasilala sonke eklasini lapha so sonke la manje lo sovuka ebusuku ethu ukhahlela izinto manje walala ubhuti waze ekseni first thing sambuza yona ulale kanjani wathi awungilale ezwi ngathi intamba yishile uyakhumbula ayisek wathi ayisek sathi ulale ezwi wathi zwi ngasasa hey kwathi la bandla kuyafakazwa kwathi babiza ofakazi wathi siyambona nangu unumber ufaza abantu abaningi lapha nganoma unumber 9 noma unumber 10 umile kuyiQ ufuna ukuyofakaza uJesu akaze sijabula kanje ehleli phansi
sabona ukuthi uthola ifreedom but ubebanjwe ukungazi. Hallelujah. Muke asenze abafundi senze ubani bathandekayo. Ngakho ngishila athi ngizoyibamba ke standard grade nje so ikhuphula ke uma insuku iqhubeka senze ukuthi accommodate wonke umuntu. Senza ini bathandekayo? Disciples. People, abantu be-information, abantu abamaziyo uNkulunkulu. Amen. So nje usojoin iqembu labantu bathandekayo labafundi mase sikhumbuza bonke abazana abasindisiwe ukuthi nabo bangobani bathandekayo. Ngishilo bazalwane ngathi lento ihamba ngama levels ethi onke. Akukho umuntu ongodinga ungazi manje. Insuku zokwazi. Wonke umuntu uclaim ukuthi uyazi. Wonke umuntu ufaka isifundiso sakhe ngishilo bazalwane. Awamen bathandekayo. Ya kunomhlobo ngomngani wami lapha. Umfundisi sebethi hayi bona umfundisi ngithi naye lo mfundisi ngiyamthanda ngoba yabona ke lo angazi wagcotshwa ubani egcotshwa nini njalo ngathi kodwa nje ngiyombiza mina ngedwa ngumfundisi lo ngiyathanda nje ukumbiza ngathi watwa mfundisi apostolic ngathi yazi lo akakaze angihluphe ngalutho nje angize ngamuzwa ngishola kuthiwa nje ukhanda isifundiso sakhe abanye phela abangabafundisi ngabazi bakafundisa umuzwa sezama ukushumayela sifake ifundiso ejekile lo nama ngathi umfundisi ngani kodwa nje ngendlela azazothe ngayo umfundisi ongahluphi umuntu. Yebo khona ngiqonde lento yakhe ngazi ukuthi sekuphazamiseka phela kancane yena ekhaya ngithi mina umfundisi o nice lo umfundisi nje ongahluphi umuntu akafaka isifundiso siseyinsukwini zeyifundiso. People are trying to teach something. Wonke umuntu ufuna ukuimplementa something. Wonke umuntu hey ibandla liphenduka iplayground. Wonke umuntu ufuna uzotest into yakhe ngathi wonke umuntu nje hayi bazalwane ungezwe abantu bethi insuku zokuthi ubamba isifundiso sithi ngqe ube umuntu olwazi. Amen. Amakholwa asoba strong abantu amakholwa aziyo yini yenza abapostoli basendulo bazalwane bami ukuthi babhekane nezimo nama disciples early church angikhuluma ngeearly church abhekane nezimo ngoba aphila esikhathini sepersecution laba bantu ngesikhathi esinzima baphenduka ngesikhathi sokuhlushwa yini ababenza babe strong behlushwa ngisho imembe izintsha eyifikayo lithi iBhayibheli abapostoli babe babamba laba bantu babafaka isifundiso senza umuntu abe stubborn abe ne-stubborn faith noma ngafika ubani ezama ukumnyakazisa nisho ngathi uzombulala uvela church ngangcono usho sengifile ungalokho ungixoxe uzongibulala nikhona nibathandekayo. Hallelujah. Because isifundiso singena emathanjeni singena bazana bami sivalelwa emathanjeni ngeke umenze lutho umuntu ofundile. Amen. Devil may try to steal anything. He may try to steal your money, he may try to steal whatsoever that you may call, but akakwazi ukuchotsha ulwazi. Into uma uyazi uyayazi, uma wazi uyazi, uma ungazi futhi awazi. Ngikhona nibathandekayo. Ya insuku lezi zokuvusa ke bathandekayo abantu abangama students. Now number 1 iba nenhliziyo yokufunda. Amen bathandekayo. Somebody say amen. Khulumani phela somebody say amen. Yes, fanele ube nenhliziyo yani bathandekayo. Yes, iba nenhliziyo yokufunda. Awubazi kuba nenhliziyo yokufunda bazalwane bami ungakalimukele leqiniso lokuthi awazi konke. Khulumani phela. Ngeke ufunde uma ungakalimukele iqiniso lokunjalo bathandekayo. Awazi. Khulumani bazalwane. Awazi. Ngicela ukusho kanje angisho ukuthi awazi lutho. Ngithe awazi. Yeah. Awazi konke. Angisho ukuthi awazi lutho. Awazi. That's one of the amaqiniso la abantu abangazama ingozi leli qiniso engilikhuluma manje mukwazama ukuli-replace with anything kuvele kudevelop i-pride. Wazama ukureplace leli qiniso kuvele kuvuka i-pride. Wayitshela ukuthi uyazi yonke into. I'm telling you ifall yabantu abaningi spiritual babulawa ucabanga ukuthi sebazi yonke into. Lithi iBhayibheli umuntu akakazi njengoba lokhu ufanele ukwazi. Anisho njalo izwi lenkosi bazalwane. Yeah, lithi no ukuthi awukazi njengoba lokhu ufanele ukwazi. So there's still a big room. Kusenendlu enkulu okusafanele ungene yona ufunde into eziningi. So iba nalento ke engqondweni ukuthi angazi konke. Shona uthanda ngazi konke. Awunjani? Let me talk like a father now. Listen, do you know out of this best we see, kusanoma unye best ongaphuma la kuwe.
La kuwena kusengaphuma enye into dynamic. Sithi sibabaza thithi ha athi uNkulunkulu kuba bayazi ukuthi this is just the beginning of things. Isiqalo sezinto uma engaqhubeka lo muntu avule umkhawulo yakhe yolwazi kungaphuma a dynamic person. Somebody say amen. Hallelujah. Indaba iqala ngesikhathi umuntu esecabanga ukuthi usefikile la beya khona in terms of knowledge. Amen. Amen. Fana ube nenhliziyo yokufunda. Ube nenhliziyo yolwazi. Ibane ngikhona abazalwane. Ibe nenhliziyo yani yokufunda. Awukazi nje obafanele wazi. Senokuningi. Ngishona kuwonke ama levels uNkulunkulu akufaka kuona. Mawumprofeti usengento eningi abongayazi ngokwe prophetic ministry. Mawumpostoli usengento eningi abi uNkulunkulu esangayikhipha la iapostolic ministry. Mawumintercessor usengento eningi abi uNkulunkulu esangayikhipha kwa intercession. Mawumdumisi usenokuningi abongakwenza out of this. Abazalwane angifuthi bulala lo moya wesilingi. Ikhona abazalwane sibulala umoya wesilingi. Ukuthi abantu bavele bagquka uceiling board mase bethi ayiseni right la mina. Amen. Ngithi uthi uJesu ekhuluma nebandla lase Efesu. Ebhalile ibandla lase Efesu uthi uliyekile uthando lokuqala nithuleleni bazalwane. Uthi uliyekile ini? Khulumani ini? Yini uJesu akhalela uthando lokuqala kangaka? Wayibuka ipace ababehamba ngayo. Ebuka nani nokulangazelela kwabo kokuqala. Uthi hey ukube labantu baqhubeka balangazela ngendlela abalangazela ngalo mhlaba eqala ngaba bakude manje. Akaze uimagine ngelanga uthi hey ukuba ngiyekanga indlela engangenza ngakho. Awangenza na example bazalwane. Uthothi mhlambe you decide ukwenza i-saving. Mhlambe uthi hayi no ngifuna in 5 years to come ngibe sengigenerate so much money. Usuthi hayi ngizokwenza saving mhlambe ka 150 rand every month. Uyibeke in 3 months time uthi uyawubuka lo 150 u 450. Uthi ngiyayindandazela vele ngiyayidlalela xa so. Avele ngiyeke le 150 ngizoyithengela ngawo ipizza. Ukuphela kwenyanga uyeke i-saving ucasula ukuthi nje 3 months uyophela no 5 years angangusho. Kuthi ngonyaka ka 4.5 labo October uvela uyicabangisa uphela lento uvela izenzekela yona. Ngoba into uma wayiplana nje iya record kuwe. Yabona into uma wayidecide wawusuyayeka kodwa kuma records iyahlala. Ukuthi wathi wena in 5 years to come yokwenza iyokukhumbuza mhla kuphela 5 years. Yabo? Kuthi sekusele 2 months musu uphinde uyakhumbula ukuthi yazi kube akutani khona nibathandeka. Uyazi ukuba ngiyekanga. Athi mase siqala phansi ke lonto angikholelwa kuyona nami ngithanda. Usuyaqala uyabathe ngabe njengamanje. Ngangino 450 ngo3 months. Kodwa manje ku 5 years. Oh ngabe sengino 75,000. Oh Nkosi. Sokusho wena futhi. Ngazi mina ngehlelwa cha wayeka nje. Awehlela ngawuthakathwanga wayeka u150 rand wa undermine istart ipace yakhe yokuqala indlela owaqala ngayo izinto wayiyeka halfway. Nithule esontweni nikhona nibazalwane. Unjalo uthi uJesu uthando lokuqala uliyekile nikhona nibazalwane. So same applies now i-account yakho ya spiritual. Ngabe kunjani? Uma ungathiwa nje ubamba into musubamba umgqiqo wakho uhambe nayo nikhona bazalwane bami. Yes. Kwi-account yakho spiritual account. Ngabe kusenokuningi kabi ongaqhamuka out of you. Noma kuthiwa bathandeka ingakho unganeli ungafinyela kwi-point la khona uthi hayi ngazi into lolwazi senginalo lunganele bazalwane mkhathazeka ukuze ukhule enkosini khathazeka ukwazi mo. Nikhona abathandekayo. Yes. Ayihluphe lento ukuthi awukhule elwazini. Nisesontweni kodwa. Enye izinto oyimisele yona I do this thing bathandekayo. Maybe it will help you because I'm just sharing. I do this thing. Uyabona enye into impilo ungayibuki ngonyaka. Bonke abantu ababuka impilo ngonyaka
njalo bahlala benama resolutions amasha. Hayi kulonyaka I will. Sangathi ungabuka ngosuku. Uthi nalo usuku seliyophela na ugqoka ipijama siyolala. Musuthi uyankosi. Awe ngithi ureviewer nje ngibuye emuva. Konje inentsha. Nje namhlanje ngi-18. Ngiyazi nonke la ngicabanga into enkulu, ngicabanga ama project amakhulu manje. Kanti into edevelopisa impilo yakho nale uyi-undermine anything new. Number 2 yini nje? Could be a new verse. Could be a new noma yini nje. Uthini konje ngi-18 namhlanje. Yazi usuku seliyaphela ede kusuku. Konje ngi-18. Yini ngi-18 empilweni yami. You may start and study. Ngicela nivalele lonto. You may study anything new before I sleep. Let me just take this new information. Uyazi lento bengingayazi ukuthi yenziwa kanje. That person is growing. Ingozi umuntu okhula ngeminyaka angakhuli ngolwazi. Ngisho dot. Nikhona nibathanda ka? Nikhona nibazalana bami. Mina ngiyayidlalelela ngisho nalezi zinto uyabona man busy namafoni sometimes mina off ramp ngiyidlala. There are good English teachers manje alaphana ku social media. Good English teachers. Those people, they bakufundisa izinto eziminor nje. Prepositions, apply amagama athile njalo njalo. Others are English people, abanye ma blacks like us. But good esingisi. You just go through that thing. You learn how. Okay. Hey, ukusebenzisa igama elithizeni. Muzo funda igama eliqala ngevowel. Awusho uthi April. Uthini? Uthi an April. How yalento bengayinakile. Mina ngihlala ngithi April. No, listen. It's something very light, easy, but it's adding something to your life. Bazalwane i-addition ayidalwa inamba eziningi engene ngenhla. Ngisho 1 uyayi-add uyayishintsha inamba. Manje una 99 ngidinga ngako uzoba 100. Ngidinga ngako uzoba 100. Immediately at 1 should sishintshile inamba isithini bathandakayo? Muno 99 rand. Udinga irand ukuze kube 100. Just a rand even in your life. Any rand also add a knowledge in your life, it will change you. Ngisho ungafaka isent le knowledge but transformation yenzakala. Kodwa ngithule inkozi wena. Noma yini oyoyi-add ekhulisa ulwazi kuwe kukhona into eyenzayo kodwa. Most of us sicabanga ukuthi into enkulu eyokwenza ushintshe empilweni yakho. Kanti lutho yilento encane oyi-undermineayo. That little verse ongalifunde elilodwa. Ngangathi bazalwane uma uhlulwa ukufunda iBhayibheli funda iverse elilodwa ke ngosuku. Ngithi ivesi. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Then you sleep. Just only this. Bazalwane, let the singer phazamisa ngisho ama programs akhe empilo ukufunda le verse lodwa nje. The challenge is not about reading. The challenge la ayikho reading. The challenge yethu bathandakala. I-enemy ifuna singazi. Uyazi bazalwane ukuthi nensuku engaka onyakeni. Sinengaka insuku esinazo onyakeni khulumani. Khulumani nami singaki? 360 days. Should if you can read one verse a day, should ungaphela unyaka unama verse amangaka owaziyo? In 2 years, up 730. Should eminyakeni emibili ungabe una 730 verses angithi? Can you imagine? Mawukuthi umuntu othe ukukhuthala kancane, you take 1 chapter a day. 1 chapter a day. Awunginifundiseni banikhuluma nani bazalwane. La endlini akukho right uthi ungathiwa khona umuntu ongayazi
ongakaze ayifunda azayiqede incwadi kaJude. Incwadi kaJude ino chapter 1. Igcina kuverse number 20. Kodwa khona umzalo la endlini ongakaze awufunda azawuqede uJude. Una 20 verses the whole book. Jude chapter number 1. I think it could verse 20. I know it's 22 or so. Jude chapter number 1. Only one chapter. 25. Thank you. Yes. In number verses are 25. The whole book. When you have expect, you know what Jude. Jude, I know it as I know myself. Ngayicula njengalento sasifundiswa eprimary lengasenziwa manje. Uthi sifundisa imithetho elishumi. uNkulunkulu wakhuluma kimi wathi ongabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Listen, incwadi kaJude ungayicula kanjalo uzoyiqede. If ungasube umuntu othanda ukufunda. The biggest challenge that we have in the church, the Bible is not a problem. It's discipleship. We are running short of the heart yet discipleship. Somebody say amen. Ibani inhliziyo yokufunda khuluma nami ibani inhliziyo yani bathanda kayo. So, mangine inhliziyo yokufunda automatically ngizoba umuntu othanda uattenda la kufundwa khona. Amen. Yeah, because there's no student bathanda kayo efunda anywhere. Go uniform and you go to school. Banube nenhliziyo yokuattenda la kufundwa khona. Amen. Uattende la kwenziwa kanjani khona? Kulman Bell la attende la kwenziwa kanjani khona? You push yourself la knowledge deliver khona. And this thing is all when perfect. Push yourself there. Amen. Then asifunde incwadi yamaGalatia 6 verse 6 esothandazana. That's why bazalo bam next week akekho umuntu ozobe egoqa izandla nkathi kufunda iBhayibheli. Ngicela uthisha ba Sunday school namathisha nabazali basimonitor ama teenager. I'm not okay. Ngendlela ingane zethu ezenza ngayo manje enkonzweni. Ayiphathi amaBhayibheli. Ise island. Kodwa ngaze mbabone besikole bengayiphethe incwadi. Uyacabanga nje 2 eclassini kunjenga nje bakuhlele izingane eziphambili lezi. Can you imagine? When a class nje la ufunda khona uhamba kanje. Why in the church? And bazalwane bami ngizoyilwela le institution. Kuzoze kulunge. I fight for it everywhere. People abazu bazalwane bami. This is the most serious institution. Ngiyagumula noma abazali bengakufaka ngizofika ukukhipha esontweni. Noma ngakufaka enganeni ukuthi manize esontweni ku casual enkonzweni uyawunoma unjani esikolweni ayini uniform. Ayineli uniform uyiphathisela umphako umiye esikolweni wenza short incwadi zayaziko uyifakela obhakha uyithengela obhakha abasha bokuphatha amaye esikoleni ngithi kuyoze kulunge mhla iye enkonzweni uzoyipreparela futhi ngoba uprincipal wakulesi yasikole lesase Holy City uzolokho emile naye ngikhona nami ngigcotshwe uNkulunkulu ngomusa angihijekwanga nje bazalwana ngisi-scam. I am an authorized leader of the church. Ngiyaziwe ezulwini. iHoly City ayisi-scam. This is a registered church, a registered institution. Umuntu fanele mayezongena lo mnyango aphathe imfuno zala endlini. You must carry your Bible. Imfuno zendlu, carry your diary. Imfuno zendlu, carry your offering. Imfuno zendlu. Fundisani ingane, carry your Bible, carry your diary, carry your offering. Come to the house of the Lord. And iza la endlini futhi ukulungela ukuzokhonza ubukeka. Hayithi maniya endaweni engicabanga serious nizoba maniki nizoba right masenize endlini kaNkulunkulu nibe maniki. There's no time for that anymore. People must get here, come here well prepared. Angisho abathenga ingubo ezintsha kodwa abagqoka into ezibukekayo. Uyayigqokela indlu. Phathani niyangizwa ingane zami. Ngicela iBhayibheli, ngicela idiary, ngicela uphathe umnikelo. Umuntu akangagijima lokho yakubazali, awafuke ekhaya afuna imali ekhaya kuma. Amnike aphathe izinto zakhe ezu3. Makuzonikela asukume yena ibe kuye la. Akungabi support system uthi ngenziwa uma uthi nginikele. Fanele umnikelo usuke kuye.
And house rules shall be set because we are producing disciples. Amen. Bazalwane, asenze noma yini la, sikhanda abafundi. Fana mawuphuma la to students akampostoli Mbuyazi ngiyasibona. Nas, students akampostoli Mbuyazi. Ufundisana umpostoli Mbuyazi ufundisa uKristu. Animfundanga kanjalo uKristu. Akithi uKristu uyafundwa, uKristu wenziwa kanjani? Yeah. Hayi. Lento bazalwane, let me tell you, I'm a preacher, ngishumayela all over by the grace of God. Angacabulele ngikhuluma la endlini ngirebuke la endlini oba ngithatha advantage is everywhere. Iproduce abazali kodwa. Abazali benza izingane ukuzwe esontweni kwaba into casual. Hamba uyobona no Sunday school most yabo. Abaphathi ngisho lamanye baBhayibheli amancane okuthiwa yini lokho ama New Testament lutho. Engayithengela ingane ifoni, angayithengela iBhayibheli. Engayithengela iPad, amafoni lawo yini lokho ama iPhone. Angathenga nje iPhone ka 23,000 for a child, not a Bible. Engaspenda noma yini for a child, but not a Bible. Because la engqondweni yomzali kukhona into ethi you don't wena nje noNkulunkulu awahamba leceleni. Nobonana mhla usumdala maye. Yocela imkhuleko zokushona ilanga. Akungaveli 12 isisiba. Sontweni makuthiwa siphenya amaBhayibheli, ufunda abantu abadala kuphela. Laba bathi we are all students. Malibonga lidunyise igama lenkosi nithuleleni. Ngirathi oba ngikulive ngifuna ukuzwa nala mabandla amanye. Nidlale lento ngifuna nikhiphe le clip nihambise amasontweni onke. Ngifuna all the churches must hear this. We are no longer pushing the agenda of a banner anymore. Asasiphushi logo, siphushela ikingdom uJesu uyabuya. Lezi ngane sifuna ukuye ezulwini nazo. Ayithenga la maBhayibheli. Amen. Ngathenga la mateka abiza zo 6,000 or 5,000. Ingane eziyegcenga amateka on 3,000, 2,500, 1,000. Zigqoka ingubo enamagama. Ningayeki, zithengeleni anginamona. But nansi into. Buy Bibles for them. Prepare them for the house of the Lord. It's even worse. Umumzane sezoshiya ingane ekhaya. Ethi ayigada umuzi wakhe. Yena aphuma ezosonta la. Mina ngoke ngikhiphe yona hamba ngolanda ingane. Ethi mina vele wena uzwa bazongizwa labantu. Malibonga dunyise igama lenkosi. Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches. Fundisa izolisisi wami sikwazulu. Kepha yena ofundiswa izwi. Yena ofundiswa izwi khulumani phela onjani? Khulumani sesiyathandazana onjani? Ofundiswa ini? Yebo. Makahlanganyele nalowo onfundisayo kuzo zonke izinto ezinhle. Hallelujah. Niyabona nibathandekayo khona ofundiswayo nofundisayo. Nithini bathandekayo iBhayibheli? Lithi ofundiswa izwi. Makahlanganyele ngoba iyona into yokwenza ukwazi ukuba umfundo right le. Akahlanganyele nalowo omfundisayo. Kushiwa ngezinye language yamanje ke i-street learner mayihlanganyele nothisha wayo. Mase lithi iBhayibheli ezintweni zonke ezinhle nakhona let him who is taught the word lo fundiswa izwi khatha mashanda ngezinye indlela bathandeka ngokaNkulunkulu uNkulunkulu nabothisha bezwi kunama students afundiswayo ngokwesezweni lenkosi. So lithi iBhayibheli kuyahlanganyelwa. Eyada Danje sibulele kuma local churches. Ama local churches sivele sandisa abasonti. Hey, wasibulala lo muntu. Yakujesu akasilekelele. Uyabona lo muntu wathi isonto ikwampunze edlemini. Hey angimazi kwakubani yabo. Uyabona mhlanga mbona. Hey bafowethu, phela isonto libulewe. Uyabona into ebulewe nje ngendlu kaNkulunkulu. The highest thing. Do you know ukuthi bazalwane bami into ayekade ifundwa qala makuthiwa umuntu ugogodile kwezomthetho kwakuumuntu wayifundiswa ekhathi zikaMoses ngekhathi zabaFarisi izazi imithetho zaqala kwangabantu ababagogodwe emthethweni kaMoses kuma 10 commandments because into ibinevalue qala bekwazi ukuthi umuntu kuthiwa uyisiqomqomo mayisazi imithetho sezwi likaNkulunkulu
Judgment yomuntu uyafa noma uyaphila ibikhishwa according to the law of Moses. Ozophila ozoyiphambana nozofa. uJesu mhlaye eshawa nje wagwetshwa ngomthetho kaMose. Bonke abantu ama-scribes izazi imithetho ababhali abapristi abakhulu nama-Sanhedrins labo bantu kwakuzingqwayingqwayi ezifundile zifundiswe kala bethu umuntu isifundiswa ngoba azimbhalo yashintsha isayensi yashintsha manje yahlelwa ivalue indaba yesu kaNkulunkulu bazalwane. Umuntu behlonishwa ngokulazi izwi manje awuyilutho uma wazi izwi wazenye into. Nendlu kaNkulunkulu yahlelwa ivalue. Yeah. Only in the house of the Lord where people will do whatsoever they want. Only in the house of the Lord where people will. All other institutions ahlonipheka. Abantu bahlonipha bathuthumela. Mawucabanga nje, once you think of anything engaphandle kwendlu kaNkulunkulu, wonke umuntu ufuna ucabanga ucomplya. Acabanga nje hey ngisho uye court. Makuthiwa icala lizongena ngo9. Abantu ngo8 sebegcwele court. Ngoba uyangikwazi ukuba lethe court. Umthetho we court yahlonishwa. Ma court rules. Fanele wahloniphe. Mawungena lapha futhi ungeni futhi. Lo unamani indlela ethile yakhona yokungena. Uhlala phansi thiwa silent in court. Ukukhuluma lapha thiwa don't kuse court. Cishe ifoni. Because wonke umuntu ungena kwi-environment, you get in the classroom, you get ufika eclassini, ufika kuthiwa yini la kufundela khona labantu nifundela khona laba lecture hall. Okay, la ufika laba sebezifundo ezinkulu. Mayingena khona kunemithetho yakhona. I think student ayikho nje ilena noma student ezingena nje senze into esinto. Wonke umuntu ungena lapha. Switch off your phone. Wonke umuntu cishe fake phone silent. La ekhala ngibhizi ngiyashumayela uyophuma ebangisicapha siyasikhela kasasibona ukuthi singobani because indlu kaNkulunkulu ayinamthetho. Njengoba ngibhizi ngideliver le message khona olinde enye mayingena ushiya le hamba yothatha leyo abuya azokhombana lithathe ngikhuluma nento ekade ixoxwa phandle. Uhleli la ngicathi uyangizwa kanti ubhizo usebuswa umyalezo waphandle. Unamanje likaphuma esontweni leni. Kanti lesontweni isonto enjani nini? Awaniphumile namanje kanti hayi suka isiqhubela phela ngeke. Ayisokushiya ke thina siyophatha phela namhlanje ngeke. Ngeke. Awubeshilo lento thathi ngo12 fanele ubusula hayi ngeke. Linda phela kancane Nkosi yami uyazi phela khona abantu abawu2 engihamba nabo. Hey nama ngazi phela umfundisi uyoqeda nini ungihleba phandle la uyabuhla la phansi. Uyangihleba uyabuya ungena la enkosweni. Sengikhonza nje kanje ubhizi. Unquluza amehlo. Moleki ifoni babuhlongo. Ngathi niya. Abanye bamgxeka omunye umpostoli ngathi mina perfect. Bam-invitile kungena i-call in one of the congregation. Bayibona i-trend live njalo ku social media. Wangena i-call. Washo clean nompostoli wathi bazalwane ngikhuluma ngeSingisi. Bazalwane ngicela wonke umuntu aswishe ifoni yakhe. Iyayidisturb i-atmosphere. So the atmosphere now it got only. So switch off your phones. Bangawavala la. Wathi uyaqala. What I let bazalwane sorry I can see that you are not ready for the word of God today. We invite you. So God bless you so much. See you tomorrow. Close the Bible and go. Yazi ngiqumelani. Niqhumisa ukuthi ngiqhumela umfundisi. Animqhumela ngani ongavali ifoni. That is your mistake. Niqhumisa umfundisi esehamba. Aniqhumi lo engalivala ucingo. Instruction iphume clear. Close your phones. 5 minutes later wakhalenye. What this church is not ready for the word. Wasetshela ne host that
Brother, please, uzobungilande mase be ready for this message. Le message ayikwazi ukuphuma kule atmosphere. I will waste izinto deep kakhulu. And close his Bible and go. That's how we should. Ngathi mina, yes, it's painful. Mawilala ngendlebe. Kodwa umuntu principled. This is discipline. So that we may bring church. Also to mangena la emnyango uyazi uzokwenzana. Saka abantu silinyazwa iloyo nto ukuthi iqala yalinyazwa yithi. Sathi nje mulayi noma ikuphi. Akhona noma ikuphi. Noma ikuphi. Fanele i-order engiyisetha e-court. Fanele umuntu mayifika e-court ebona i-order yase-court athe kodwa ilingane yasendlini kaNkulunkulu. Fanele umuntu mayifika kuya noma yiphi institution athi uyacompare athi ya bane-order laba bantu kodwa ilingane nendlu kaThixo. Wathi endlini kaNkulunkulu there's more discipline. Kufanele we are not ready bazalwane ukumukela umhlaba uma sekuluvanzi. Ngoba laba bantu bashaywe ukuthi umhlaba ama-systems omhlaba ayehluleka before their eyes. Bayabona iyehluleka imizamo yethu manje. Let us apply the house of God. Basifice la we are disorganized. We must produce disciples. People of discipline. Leli gama lama disciples ungalihlukanisi ne-discipline. Those are disciplined people. Ngikhona nibazalwane. Umuntu odiscipline. Leli gama lika discipline lasuka lasetshenziswa kabi. Qala wathi umuntu uzokudisciplina. But I grew up ngathi le gama lokudisciplina nje kusho ukuphoxa. Ndiyazi ukudiscipline uzomphoxa. I-discipline should awul. Leli gama le-discipline kusho ukubuyisela into kuyi-order. Akusho ukuphoxa. Amen bathanda. Yeah, lisho ukubuyisela into kuyini bathanda. Oh God. This is what we want. We must bring disciples. There are new members coming in the church. See, push outreach. Bafowethu ngisol winning kakhulu this year. Anti kanjani? Yeah, njengamanje ngizocela nje ngisize. Njengamanje ngi-extend i-tent lapha at another 6 meters. That tent will be much more bigger than babhizi nalo manje. Sasa abantu loqala kufanele usofaka deposits nani. Listen. So, what is going to happen? We're extending. We are bringing more souls. This year we are pushing the agenda of souls. So, finally must figure out the systems are set. Bangangeni abang. Bengazukujoyina i-class lama disciples. Fanele mazala ukuthi la ngize ebandleni elifundiswayo nami futhi ngingumfundi. Fanele mawusindiswa, yes, you register kwi-kingdom encwadini yokuphila futhi you register bazalwane bami kwi-institution. La nje uyi-student uyi-learner umfundi. Somebody say amen. Asithandaza ngento ethi hlanganyela nofundisayo nikhona nibazalwane bami. Kuma kunelena should khona uthisha, makunelena khona uthisha, makunelena khona uthisha, makunelena khona uthisha, makunelena khona uthisha. Nikhona abathandekayo? So kuyahlanganyela iBhayibheli lihlanganyela ofundisa izwi nofundisayo bayahlanganyela bobabili labantu entweni sonke. Masithi nje awuthi ngisase ngikhuluma nabantu ezithandwa zethu esanda ngoba uJesu. Masithi ngolesibili siyahlanganisana ideli. Student silapho. Qala manje. Uyabona ngizolahleka nini? Ngalesikhathi nje ulahla nje ama instructions oqala. Tuesday at 5 ngiseclassini. Oh konje sengiregister. Konje sengumfundi la. Sengifuneka eclassini ngo5. God eh. Phatha lezi zinto engizishilo ngithene yini qala number 1 khulumani phela ntuleleni number 1 yini number 2 yini number 3 yini emva kwalokho shona kuphi konzo ngene eclassini bese uma usufikile uzokwenzani khulumani uzokwenzani kufundwa bani la Christ. Amen. This is what we want to see. There's a lot of things that we are going to learn. Let us just
those now ubani wayifakele le Bible I repeat my statement. Go and buy the suit that is Bible. Mountain mhlabe decide ukuyikhipha yonke le lokhuzana ukuyiflasha away, what are you going to do? Okay, mhlabe decide ukuyi-editha, what iyaba offender le Bible le ncwadi bafethe inkinga. uPaulos wathi yena ngiphathe incwadi yami yesikhumba, thenga iBhayibheli elistrong lesikhumba lifake bazana abasebenzayo musu ungazolokhu budget hlangana neBhayibheli olithenga ufaka eshalofini, thengelana abantwana amaBhayibheli ukuze sibe nama students, ukuze sonke mhlase sithi ngicela wonke umuntu avalele iBhayibheli lakhe lefoni ngoba selisho into esingayisho manje, wonke umuntu akhiphe iBhayibheli lakhe lencwadi ngeke ufuna ngene ekhaya emzini wami ezoklebhula le page le. But let the operator somewhere the way I don't know, I'm good with technology. Let the operator somewhere, you see it, boom, see corner la the information fit well internet. I don't know who's mastering that thing. I don't know who's mastering it. Boom. As a result, information internet is wrong and is right. Lapha ufana noma yini mawuze ikhanda livutha. Kade ngenze start ngomoya ingcwele, so by chance ngangena kwenye version yomunye umfo obeyifakela ngazi yayifaka obani akabazisho futhi. Ngangena umoya ingcwele khona bembiza ngeforce. Umoya ingcwele uyiforce. He's not God, he's a force. Force ethi mingena kumuntu imenze ke angazi bambiza but force and ucontradict anything short umoya ingcwele uNkulunkulu, but there's nothing like that, it's just a force. It is in your gadgets. Lento uyiphethe uhamba nawo. So umbuzo wami mhla uscroll ungena kulo area ufunda ngomoya ingcwele uthola la uthi uyiforce khona uyothini masima la sithi uNkulunkulu thini wena usune information ye force. That's why sishumayeza ingxube evange manje abantu abanenye information sibe sifakenye thi kuthakethwa these strong lezi zinto engama pillars like a Holy Spirit, like Christ subject going down to tithing, going down, all these things are under attack because devil ufuna sithi sikhonza kanje sibe sikhonza abazana abanama beliefs ahlukahlukene. Yabo kwenzeka bandle uthola ukhonza umuntu o-apply yena into eyibelief yakhe hayi lesifundiso sakho Don't I tell me, ngiyamuzwa baba la kodwa ke la I decided. Ngithe ngenza teaching lapha ngenza teaching by the way. Ngo-offer empilo nje lapha eThekwini ngishumayela bengikhuluma ngezinto ngenza subject ye holiness njoba ngenza discipleship la. So mangifika la ngikhuluma ukuthi izinto ezihlukanisiwe kungaba into mayihlukanisela uNkulunkulu nje lonto iholy. Ngaze ngafika na kwi tithing ngathi tithing is holy because it's separated for God. So sengiyafunda ama comments lapha ngazi kwenza kanjani sengifunda omunye usethi uyabhala omunye uthi hayi le tithing it's an old what number 10 old law umthetho omdala owu-apply kuMoses. Usengifunda ke omunye usethi omunye yini indaba abapostoli bengakhulumanga ngokweshumi ekade angihleka if wathi yini indaba abapostoli bengafundi khulumanga ngokweshumi. uJesu akamzwanga ngoba wakhuluma ngakho sethi yena ukukhostethi abapostoli yini abapostoli bengakhulumanga nge-tithing abapostoli. Mase ngibuza umbuzo ukuthi umpostoli ngani ayicabanga nje leyo ngizomyeka nathi
uhlangane nami ngekahle benzombuso indaba umpostoli engakhulumanga ngawe. Nayo abapostoli abakhuluma ngalutho ngaye kodwa ukhona. Usho mawukuthi yonke into existayo ephilayo ingoba ikhunywa abapostoli bathini ngawe. So do you mean now exist? Because gospel is not about what apostles said. Futhi number 2, uma bengakhulumanga ngabapostoli base bethi ungakutithe into. Ngoba abakhulumanga ngakho in 2 areas. Abashonga ukuthi ungatithe, abashonga ukutithe. Yini wena udecide ukuthatha iside le1 longatithe? Ngoba abashonga ukuthi njengoba singasho lutho nje ungatithe. Abashonga lutho ngakho it's fine. Then base bethini? Bathi ungangeniswa kweshubu. People are trying to accommodate their own doctrine, their own beliefs. Konke abafuna ukukholwa yiyo singayaziyo. We are serving a different generation of argument. Ingakho umuntu mayingena ku-argument ngathi ngangithola invitation kwendaba ethi bacela sizo-argusha ngaze ukhuluma ngayiphi subject ngathi ulutho. Ngathi I don't attend ama-arguments ngezwi. Ngathi what I preach. Ang-argusha. Mase ma-debates nje angeni. Because I know what I'm preaching. Ngikhona abathanda ka ngathi hayi angikho kulo group leya lo. Hayi no lalela ngimini engiright ngathi lutho ngisho ngabizwa i-radio station ukhozi. Bethu angiyokhuluma no angazi how many 6 million people. Ngathi uma kuyi-argument I don't come. Angi-attend into eyiphikisanayo. No. Mina ngi-attend isifundiso. Uma uthi angizofundisa ngokuthi I will come and teach. Kodwa uma uthi asophikisana nomuntu othile uthatha omunye oshenye into nomunye kuthiwa qhuthe manekeneke ngathi lutho. I don't do that. Because I'm a professional teacher of the word. Somebody say amen. So I want us to catch this church before we pray. Asibambe i-discipleship. Mawususindisiwe nje ngumfundi. Ubani konje? Sisazofunda, sifunde ngomoya engcwele. Fanele bomfundi uzumazi. Sizofundisa ngezinto ezihlukahlukene but have the heart. I-discipleship. Yeba umfundi. Khuthalela ukufunda. Oh my goodness. Hallelujah. Sho njalo uPaul sekhuluma noTimotheo uthi ukhuthalela ukufunda nokufundisa ngize ngifike. Amen. Ya uthi khuthalela ukufunda nokufundisa. Uthi ngize ngifike. Bazalwane iqiniso engasiliphiki ukuthi as the last generation we need to funda more. Sifunde manje. Ngene eclassini. Bafundisa abantu, bafundisa ukugcina konke. Sho njalo angithi? Ya, nibafundisa ukugcina konke enginitshele khona. I-task lesinikiwe. Yola hasina. Hallelujah. Faka ama strings amancane ekhe sithandaza. Sifunda ukugcina konke esitshelwe khona. I wish I can have a room evalele bonke abantu abangama teachers of the word. Kodwa bafethu please asi-professionalize lento yokulida ibandla. Let us not just do it. Kube sangathi sisiyenza ngoba sichitha isikhathi. The second, no, this is one of the professional work. Actually, uma sike sathatha izinto serious. Bazalwane, i-task esinikezwe yona is so critical if engasemsa lokal. Amanye ama-teachers ngala fundisa abantu ukuze babe nama-future right ne-career yabo iphumelele for sinkwa. Thina simela la, simi kuyi-risk sika life and death. Leli gama lobumfundisi igama elinzima because welusa umphefumulo womuntu okungenzeka mawungawulusanga kahle uye kubhujisweni kwaphakade. Out of our teaching uphima the eternal life or eternal death. Unkulunkulu usubeka emngceleni oyingozi ngokwelusa umuntu taye ezulwini noma esogweni. I wish God may open our eyes to understand. Qala thina as teachers, 2 as learners. Uthi sime emngcethini omubi. You cannot come and take a risk because anything angayiplanta la can take you to hell. Anything angayiplanta la can take you to heaven. Depends ukuthi ngimek siphi space. That's why the judgment of leaders and the judgment of teachers and the judgment of pastors will be high. Abafundisi nabaholi bazobe sendaweni eshisa kakhulu yesihoko. Because ukwaduka kwabo kwenze nabaningi baduka futhi.
How many followers of the false prophets you know? This house is not even a quarter. Ngisho ama-ushers, ama-false prophets awulingani nani. Nina nibancane ngisho unama-ushers are. They are standing before them, preaching every precious Sunday, giving them ukufa. But we need to pray. Bazalwane, it's serious land. Yokuthi ngumfundi kaJesu. This is serious. And bazalwane, it's serious lento. Ukuthi uJesu ungivusile, wangenzela umusa, wangenza ngaba umfundisi webandla lakhe. Ithi iBhayibheli liqaphela nina kanye nomhlambi umoya ingcwele anibeke kuwo. That is so much important. Fanele masazi bazalwane ukuthi la umusindiswa, insindiso is a serious thing. Not something oyenza ngoba akusinto oyenza ngoba uthanda, yini le oyenza nje ngoba enjoy. Something nje oyenza nje hope. Into oyenza nje ngoba hayi engithandayo nje, ngithanda ukuyenza. No, salvation is life. Salvation, insindiso abathandakayo, is life and death. You make it good, you go to heaven, and your eternal impilo yakho yaphakade igarantiwe. You mess up it. Mawuya wayimess up bathandakayo. Wayimess up. Impilo yakho eklaswe. With new believers coming to Christ. Bazalwane, nabazana abasha basanda kumukela uJesu, sibafake eclassini. Uthi uJesu angilahlekelwanga namunye kulabo ngiphe bona. Ngaphandle kwendodana yokulahla uJudas. Jesus, uJesu be serious ngabantu abamiswa phambi kwakhe, ebabala nangamakhanda. Ekwazi ukubona nokuthi ubani akekho ubani ukhona. Uthi baba esesubmita, ngiyabonga ukuthi labo ngiphe bona angilahlekelwanga noyedwa. I'm praying for that. Uthi nathi ngelanga le submission, submit ama disciples before the Lord. Sithi naba Nkosi wawusumise phambi kwabo, sabafundisa. Produce the learners, to students. Powerful. Yazi ngithandazelani bazalwane, ngithandazela ukuthi uNkulunkulu asilekele sikhiphe the A students la in the spirit. Nikhona yini? Yasifuna ukukhipha ama A students in the spirit. Iqenqe zakomoya. Amen. Hey, bengayazi lento bena phela lento yakho kwa teaching umsondezi sokuthi nje uphela umfundisi ngathi umfundisi nakhona. Hey, bengayazi lento isiphezulu kangakalani lento ye competition. Your pass rate. Hey, thathwa serious kwezinto. Hamba nangama prophets bayazomseza nobani. Kwasonodala. Ibona noma bani nje Ibona number 2. Hey, lento serious mos. Lento bukani ngendlela ethathwa serious ngayo indaba ofundi. Ithinto MEC. Ithinto ngoba no premier. Umi province yakhe yenze kahle uprima na uphaka amaso. MEC wako education nayo yaphakame so. Akangeni ngisho eclassini thuleleni bafundi. Yehla ishona ezantsi lento kuma district iphakame so. Hey, baphakame so. Yehla uyophuma ezantsi lapha iziyongena ko principal. Angiphatha ngangiqala ukubona uthisha bejabule kanje oprincipal. Akusabi siphi isikole besenze kahle lapha. Besigiya kanje begijima kanje. Uprincipal erounda nengane ejive nazo, edansa nazo. No thisha yazi bajayiswa yini ukuthi ba produce ama students. You don't know, bantwana bami, ukuthi what does it mean kuNkulunkulu osezulwini uma kuproducewa ibandla likhiqiza uhlobo lo iqhwayinqwayi zabafundi bakaJesu. Anazi usuthi anazi. Cabanga umoya ingcwele makujabula uMEC. Cabanga umoya ingcwele makujabula uPremier. Cabanga umoya ingcwele makujabula uPrincipal. Cabanga umoya ingcwele uma kujabula ama staff teachers. Cabanga ukuthi uNkulunkulu wenze njani ezulwini uma iHoly City is producing uhlobo lwama disciples kaJesu. Uvuka ingqwayingqwayi. I'm a staunch believers. I'm living for Christ, I'm dying for him. I'm a true follower of Jesus. Somebody say amen. May the good God help us. May the good God help us. May the good God help us. May the good God help us.
Haleluya. Uzwakalile kodwa? Besikhuluma ngani konje? Sikhuluma ngani? Abafundi bakaba. Amen. Sithunywa kube siyokwenza uma ngakhuluma abathandayo sengizothi ngicela uma singabafundi sibe nenhliziyo yokufunda. Singabhanka ama-class kuyangenwa nje kusasa. Ngabhanka ama-class. All students angena ema-class kusasa. Kuyofunda. Malibonge igama lenkosi. Kusasa kuyafundwa nikhumbule. Yebo kuyafundwa nini? Anizwile isimemezelo. Kwenziwa kanjani kusasa? Kune-hour lokufunda past 5 to 6 kuyafundwa. Hambe ekhaya balokho. Ngolwesibili kwenziwa kanjani konje? Past 5 to 6 before 7 done. Hambe ekhaya. Ngolwesithathu konje kwenziwa kanjani? Past 5 to 6 before 7 home. Ngolwesine kwenziwa kanjani konje? Past 5 to 6 home. Friday kwenziwa kanjani konje? Past 5 to 6. Then cela mark my words. Ningibheke kahle. Ngangifaka isudu emnyama nothawuthi. Uma singayibamba kahle le. Ngicela sihambeni nani siye kwi annual conference. Ungibukela istate sebandla uzobe sekuphi. Masobamba le. Wena nje uthi ngiyafunda. Mawunikezwe kuthiwa awenza upractical ngoba kunama practicals. So kufundisa sihlale phansi siku-check ukuthi into oyifundisile uyayi-apply yini. Sifuna ukuproduce abantu abazokhonza, abazofunda baphinde bafunde ukukhonza abanye. Ngeke ngeSunday. Ngeke. ISunday akuyona njalo yawo kwakuyiSunday yendumiso kudala. Phakathi nensuku kwakuzinsuku zokufunda kufundwa ibandla. Sunday siswini bese kuyadunyiswa. We must be the students. Sibambe izandla sivala amehlo. Nkosi siyabonga ithubo siphe lona lezwi lakho. Sizwe kahle ukuthi liphile namandla lokukhala kunenkempe eyisika nhlangothi zombili. Namhlanje we have introduced us Baba wethu ongcwele to the glory of knowledge.